Ngikubingelela ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili kwintokozo kakhulu ukuba nawe mfowethu osasijoyina ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Emva kwevideo siye sayifaka laphana ekhombisa ukuthi ngempela ungizwe uyagadla kakhulu laphana kuKhuzani Mpongose. Khuzani Mpongose ke usezwayiphendulela mayelana nale video ngoba ke uye wayobhala laphana enkundleni yakhe yokuxhumana emva kokufaka isithombe lesi ngikufakele sona lapho ku screen. Wabhala washo ukuthi kazi inxele langakithi lingithukelana, wayesefaka nje ama emoji ayehlekelayo. Kungenzeka ukuthi umfoka Mpongose la uthukuse induku emqubeni. Kanti ke ama Blue Nation aye utheleka ebheke laphana kwi-comment section laphana eyobhala ekhombisa ukudinwa kwawo mayelana nale video ekhisho umfoka mculu laphana ngoba ke uWanda uye wabhala ukuthi ungamnaki lowo udakiwe udakwe indlala phuma kuye eqhawe lami. Umusa sibiya yena wase wabhala ukuthi lo muntu amshaye kufanele amaphoyisa. Ngiyathembisa ke nawe lapho umbukelweni Ndobane TV ukuthi ke sisazokulethela le ndaba lena ngoba iya ngokushisa impela. Hlala nathi hlale nawe. Kanti ke sesiphuma mbukelo othandekayo sikushiya nengoma laphana eshawonto encane laphana esha live laphana enoJumbo laphana. Awuyithokozele le video lena la khona ngempela unto encane benoJumbo benza izibukayo bese ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo.